Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela abazali bethu umpostoli Tsibande nomama uNtsibande, ngibingelele usenior pastor wethu umama Zondi, ngibingelele umfundisi Mbokane, ngibingelele umfundisi Mnikathi, ngibingelele abafundisi bonke nje abasendlini ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngibingelele omama, ngibingelele obaba, ngibingelele ulusha egameni lika Jesu. Ngimi la phambili uma ngisho ngithi ngeza kuJesu ngangimaninginini ngangesaba nokuzinikela. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokusinikeza ubaba uNtsibande uEliya wesikhathi, ngoba ngathi mangilalela indaba kaEliya lapha kumakhosi okuqala ukhulunywa ukuthi waye umuntu owayethanda uNkulunkulu, wayehlezi kuNkulunkulu ethemba yena ngazikhathi zonke. uNkulunkulu wamthuma enkosini eyayibusa kuleso sikhathi ngoba abantu babengamkhonzi uNkulunkulu. Abantu babengazani noNkulunkulu, bekhonza ama-idols, bekhonza izithombe ezibaziweyo. uNkulunkulu wamthuma ukuthi ayovusa leya nkosi ukuthi ayiyeke ukukhonza izithombe, ikhonza uNkulunkulu ophilayo. Kodwa yona ayivumanga. Ngaleyo ndlela kwaba nendlala enkulu ezweni. Ngicabanga ukuthi abantu bafa ngoba babengasadle lutho. Nobaba uNtsibande-ke bazalwane siyambonga kakhulu, angazi ukuthi ngingathini, owangenele ezimpilweni zethu ezazonakele senza zonke izinto, kodwa wafika ethunywe uNkulunkulu kuze sikhonze uNkulunkulu, singabi namahloni ngokufakaza ngoNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ungakapheli u5 minutes ngibonga indlu bazalwane. Ngiyabonga uma ngizongena la ufika izinyembezi ngoba enebambalwa abafundisi abakwazi ukwenza kanje abekho. Umuntu mase itholile imali yakhe nje, kodwa ubaba uNtsibande ukwazi ukwenza izinto ezinkulu. Ngithi uNkulunkulu akasigcinele yena nomndeni wakhe wonke, amgcina amhlenge kuze kuthi nengane ziyokhula zikwazi ukulithola lelizwi, zikwazi ukuwathola lamaqiniso, ngoba sithola amaqiniso amanga saziyekela futhi soziyele esiqokweni, kodwa sifundisiwe indlela ukuthi indlela ihamba kanjani. Ngithi uJesu Kristu inkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.